Yebo, uyaphila baba uKakashe. Sikhona Mbovu njani? Yebo, niyaphila baba uKakashe. Hayi singanene. Sikhona baba. Baba uKakashe. Yes, siye sakuthinta ngemuva yokuthi kade sinengxoxo esaba nayo kuthangi la no baba uMavava Sikhakhane kanye noNkomgodoli. Kepha ke izolo sathola esinye isivakashi ubaba uThomas Getsemane oye wenza ama-accusation against uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi umkhuzi wamaphoyisa kwisifundazwe sakwaZulu Natal negama lakho liye lathinteka ukuthi ubukhona uyingxenye yomhlangano owabakhona wase ethi kwaba nokuhlukumezeka nokungenzi kahle okwabakhona besicela nje ukuzwa isayidi lakho phambi kokuba singe abeni ethinta abashayeli ne-customer service kwenzakalani lapho ethi wahlukumezeka khona into enjalo yaziyo ethinta association ethinta ubaba uGetsemane nobaba uMkhwanazi nawo ukhona kwenze kanje Mbovu ubaba uMkhwanazi wangifonela kwaku10 uma engifonela wase ecela ukuthi ngilethe uGetsemane no association wase Dolphin Coast head office yamaphoyisa eThekwini ngo12 o'clock ngaqala ke ngayo uGetsemane ngamfonela wathi uzobe ekhona ngase ngiphinda futhi ngithinta usihlalo weDolphin Coast ngamtshela ukuthi sicela ukuthi afike nekomiti lakhe lapha ya headquarters yamaphoyisa ngo12 o'clock then ke sabe ke sesisuka ke sonke ngamfika ke mina uGetsemane esefikile lapha ya wase emva kwalokho kodwa wayesapake ngale ngaphesheya ngase City Lodge mina ngase ngipaka ngehla ngaya la reception area ngamlinda khona wathi mayephuma nje emotweni yakhe wayephuma ekhuluma nocingo ilapho ke athi mayefika eduze kwami ngathola ukuthi ukhuluma namaphoyisa lawa athi ayese kwakhe wagcina ke nginikeza ucingo lakhe iphoyisa langibuza ukuthi ngubani ngazisho wabuza ukuthi sikuphi ngasho washo ukuthi mina ngase ngimfonelele kuMkhwanazi ngamtshela ukuthi sesikhona sinoGetsemane but owayengakafiki kwakusihlalo weDolphin Coast then ke wabeke iphoyisa ke leli elika Getsemane libeka phansi ucingo then ke sanyuka ke sino Getsemane osa sajoyina uDashingu General Mhlongo then bafika nabo ke olukhuzana olephalo usihlalo waseDolphin Coast sanyuka saya kwi-boardroom la sasohlangana khona no-General Mkhwanazi so waqala ke mhlangano yes yeah okay washo ukuthi ke uGeneral Mkhwanazi wayengekahlale isikhathi eside ngoba into ayenza ukuthi agcizelele indaba ka12 wayeshilo ukuthi uzophuthuma une flight ufuna la ibambe ngo1 ngangempela ke sawubamba umhlangano kodwa umyalezo ayezowudlulisa kuGetsemane neDolphin Coast wakwazi ukudlulisa kwase kushiya umhlangano wahamba washiya namaphoyisa lawa ayiwa introduce kuthini then bese kuthi ke sewuphelile umhlangano mina noGetsemane sesihamba nawo wonke umuntu ngase ngifonelwa uGetsemane ecela ukuthi ake ngifonele uMkhwanazi ngimcela ukuthi amfonele ngoba ekhaya amaphoyisa lawaya engazi ukuthi kukhona inkinga ayidalile ngamtshela ngamfonela uMkhwanazi ngamnikeza inamba kaGetsemane wase uMkhwanazi wamfonela uGetsemane ake baxoxa ke lapho ake angizange sazi ukuthi waqhubekana emva kwalokho
Umbuzo nje engizobuza mhlambe into enanibizelwa yona ithinta imboni, ithinta nina private, ithinta umphakathi wase South Africa, indaba enanibizelwe ubaba uMkhwanazi. Kune construction eyenzeka lapha ya eBhalithu ekwatholakala ukuthi kunesikhalazo sabagibeli ekuyibona baqale bakhalaza uMkhwanazi ngokusho kwaMkhwanazi emhlanganweni uthi wabesetshela uBrigadier Mhlongo ukuthi uGeneral Mhlongo ukuthi akadile nalolu daba kodwa ke ngalela langa uthi yena usengenelela ngoba wayesethole i-call even e-ofisini lika president ukuthi kusaqhubeka ukuhlukumezeka kwabantu lapha abantu bamatekisi babadiliza emavenini uma beya emsebenzini. Kwasetholakala ukuthi uGetsemane ke la engena khona bathi abantu badilizwa inkampani kaGetsemane kodwa uma echaza usihlalo weDolphin Coast uthi inkampani isuka imile not ukuthi yona ekhipha abantu physically kodwa isuke imile. Wasethi uMkhwanazi ke inkinga kaGetsemane ozobhekana nayo ezinkampani ukuthi wena ibrandiwe inkampani so abantu kulula ukuthi bayibone kodwa laba abasuke benza abamatekisi ababrandiwe bona so ingakho ke abantu abacomplainayo bezokhala ngenkampani ngisho ngabe kuthiwa imile kodwa bazokhala ngenkampani ngoba iyona abayibonayo ibrandiwe. So ke wasethi ke kuzobaleka ukuthi ke bayilungise leyo tshela association musana ukusebenzisa inkampani ngoba inkampani izogcina ingena enkingeni even nakwasira. So ke kwakunjalo. Wow, siyabonga kakhulu baba uGagashe ngaleyo ngcaciso. Kuphinde kwavela indaba yokuhlangana ko-association abathathu laphaya eNanda ngaphansi kobuholi bakhe ubaba uThomas Getsemane. Nina njengomkhandlu wamatekisi wemboni ayikho inkinga ekhona lapho ushilo ukuthi bekukhona nabameli abebemele bona bobathathu o-association akukho kube inkinga. Hayi thina nje ngokwethu kwazi akukho kuyinkinga okuthinta thina njengoba besho ukuthi babezihlanganela bona beyama-association amathathu thina sithola izinto ngoba sebezifinalizile. Okay, right. Angizokwanda ke ngokunye okuseceleni ngizocela ukuthi siye kwindaba kababa uMavava umfoka sikakhanya la khona kwangena insizwa la esencane emele abashayeli bamatekisi igama layo kuthiwa uNkomgodolo. Ngiyathemba uyayazi ngoba isibuye ithinteke nakwezepolitiki ikhala ngokuthi kunabashayeli abaholelwa o450 to 600 ngeviki embonini bazibona bexhaphazeka ngoba noma umshayeli kutholakala ukuthi kufika isimo sokuthi uyashona uthola ukuthi akabi nalutho olusala utholwa umndeni kwavela nento yokuthi abashayeli uma kutholakala ukuthi mhlawumbe kunecala elizoreportwa ipassenger ukuthi liphatheke kabi emotweni umshayeli uthi efika isinqumo sisuke sesithathiwe ngoba uthi efika kube kuthiwa kabeka 1000 phansi noma 1500 phambi kokuba ikhulunywe indaba leyo kodwa usuke sehlawulisiwe yena. Kwesinye isikhathi kwaze kwavela umshayeli la owathi yena wahlawuliswa ungafanele. So ke ubaba uMavava samfaka kusuka lapho ukuthi cha nansi indaba ekhulunywayo la ngoba wayizele ukuzoklina igama lakhe elalikade lithintekile estorini sendaba online izindaba online la kwakuthiwa khona okwenzekile enkandla kodwa ke kwacaca ukuthi cha ubesukela. Umbuzo ke baba uZondi indaba le ethinta abashayeli customer service ngoba ukuthi mina nithi customer is always right kanti umshayeli yena uyacindezeleka mangabe umxosha uphuma ne-USB
kuphela emotweni. Uthini wakho umbono phatha abashayeli, imboni ithini nge-customer service namalungelo omshayeli? No, ngicela ukuthi ngiqale nge-customer service. Kubalulekile ukuthi siyimboni siloke siyigcizelela le ukuthi i-customer ilona elibaluleke kakhulu kule mboni yethu yezokuthutha. So kufanele ukuthi senze konke okusemandleni ethu ukuthi silekelele ukuthi i-customer likwazi ukuthi libuye nakusasa, likwazi ukuthi libuye nakaphambi kwakusasa. So ke lokho sizokwenza ngokuthi sibambisane nabo o-driver. Zizoba khona-ke iy'ngqinamba kusemsebenzini la, kodwa ekugcineni kufanele sikhumbule ukuthi umuntu obalulekile kuthina sobabili i-passenger. Asikwazi-ke thina ukuhambisana nanobani umuntu ongeke alibeke phambili i-passenger. Kuzobaluleka ukuthi ngaso sonke isikhathi simbeke eqhulwini umuntu okuyena owenza ukuthi thina no-driver siphile. So-ke kwaSantaco-ke sizoloke sisho-ke ukuthi i-customer lizohlale li-right, hhayi ngoba sithi li-right, kodwa i-customer ilona muntu obalulekile ekuzofanele ukuthi simbekezelele ngisho ngabe kuthiwa unalo iphutha, ngoba uyena basiwethu, uyena muntu esithenge imoto, uyena muntu udrayiva adrayive imoto ukuze amhambise emsusa ku-point A emusa ku-point B. Ukuthola ukuthi mbovu kungena ipassenger liphuzile emotweni, asikwazi ukuthi sithi alingangeni lipassenger. Yabona li-wrong nje ukuthi lingene la emotweni liphuzile, kodwa siyimboni kufanele siqonde lokho ukuthi asilingeseke, sizame ukuthi silisuse leliyakhona liye leliyakhona. Ngake ngathi ngelinye ilanga ngathola ukuthi ipassenger alivumelekile ukuthi lingene ebhanoyini lidakiwe. Kodwa yazi mangase kuthiwe nje ematekisini siyawaqosha amapassenger afika edakiwe ematekisini, kungabi indaba izekwayo. Kodwa kufanele sibekezeleleke leyo nto, yize emabhanoyini engavumelekile ukuthi angene edakiwe, thina lana abobasibethu kufanele sizame ukuthi silekelele ukuthi siphile nabo bakwazi ukubalo baqhubeke basapothe imboni yamatekisi. Bakasho mkhulu, eyomshayeli nomvuzo wakhe uthini owakho umbono njengomuntu ophethe embonini, especially kwi-province yaKwaZulu-Natal? Ngiyacabanga futhi ukuthi uyahlala naku-national, so ngikhuluma nesibonda sangempela, akekho umkhulu odlula wena la embonini. Uhulumeni eSouth Africa wakha i-minimum wage ngo-2016, wakha i-minimum wage ya-taxi driver no-rank marshal, kodwa kasikhulumi ngo-rank marshal, sikhuluma ngo-driver. I-minimum wage ngo-2016 yayiwu-3,218.57 cent. Iyona mali ayishiwongo uZondi, ayishiwongo uSantaco, yashiwo uhulumeni eSouth Africa ukuthi akekho udriver oshayela itekisi okufanele ukuthi ahole imali engaphansi kuka-3,218.57 cent ngo-2016. Kufanele-ke kuya nokuthi-ke wena ufaka i-percentage engakanani every year kule mali, ngoba phela ukuthi yayileya mali ngo-2016 akusho ukuthi namanje ilo mali. So-ke uma kuwukuthi-ke wena uyi-add-a ngo-10% to date, kufanele ukuthi ngabe udriver ufola 6,272 rand.04 cent. So-ke ngesonto kufanele ngabe udriver ufola 1,447.39. So-ke i-minimum wage ebekwe uhulumeni ukuthi kufanele ukuthi odriver bahole lezo zimali ematekisini. Okunye-ke ukuthi bayazihola noma baziholi yini, kufanele ukuthi siqonde ukuthi kunendawo othola ukuthi imoto ilayisha kanye isusa abantu ekhaya iyoze babuyise ntambama.
So lo muntu umnikazi wale moto kufanele ukuthi aphilise lo driver, kufanele ukuthi andashinge aphilise yona imoto ayikhande, kufanele ukuthi naye aziphilise. Uthola kwayona le mali ayilayishile ekseni nantambama ihlula kwakuthi iphilise yena nje nokhanda imoto. Kuzikhona indawo enjalo bofu. Uyothola ke ukuthi angeke loyo driver ahole imali efana no driver oshayela embali osebenza usuku lonke. Again uyothola ukuthi ngalale usebenza khona usuku lonke kungconywana nemali oyisebenza zonke insuku ingcono ayifani nale mali engiqeda ukisho. So zizohluka ke indawo, angeke silindele ukuthi kuzofana as if imali eyabayifakayo driver iyafana. Kakashi baba siphinde siqhubeke sithi siphinde sathola eziningi izikhalo ukuthi especially ngizolinganisa lapha eMaponya Mall kunemoto ezashiswa nemphefumulo yaphuma even though uKwaZulu Natal kwakuliwa negenge leyo Uber kanye no Bolt. Uthini owakho umbono embonini usetshenzwa kanjani negenge ya Uber no Bolt? Uyabona uhulumeni eSouth Africa nakulento esiqeda ukusuka kuyona yamaholo kune unfair competition mbovu ekhona edalwa uhulumeni nje eSouth Africa. Uhulumeni ibhanoyi sihlale sizwa kuthiwa kunezimali azifaka emabhanoyini. Siphinde sizwe ukuthi kunemali ayifaka ezitimeleni, sizwe ukuthi kunemali ayifaka emabhasini. Kodwa le mboni selokhu yaba khona, sasithi kuzoba ngcono kusuka ngo-1994 uhulumeni sekuyithi ukuthi uzosheshayise inkulumo ye-subsidy kwimboni yezokuthutha ekuyiyona ethutha abantu abaningi-ke by the way. Taxi industry iyona mboni ethutha abantu abaningi eSouth Africa compared kulezi ezinye amanye ama-modes of transport. But kuze kube yinamhlanje uhulumeni akakayisubsidize imboni. Lokho kungenza ukuthi impilo ibe lula ekuthenini o-driver bahole kangcono ngoba uhulumeni angabe eyikhasa imboni. So-ke naye uhulumeni kubalulekile ukuthi ayibuke lento yokuthi imboni ayisubsidize. Ake ngiye kulolu daba-ke okhuluma ngalo. Again mina umuntu engimsolayo uhulumeni eSouth Africa. Ngeke uzukholwe ukuthi kuze kube manje uBolt no-Uber basebenza ngokungekho emthethweni. Section 50 we-NLTA eSouth Africa uclear uthi wonke umuntu othutha abagibeli bezomnikeza imali kufanele ukuthi abe semthethweni, kufanele kube unikezwe igunya elisemthethweni ekuthiwa i-permit noma i-operating license by uhulumeni wase-South Africa. Wafika nini uBolt eSouth Africa? Wafika nini u-Uber eSouth Africa? Namanje lama-modes asebenza ngokungekho emthethweni but athutha abantu. Uphi uhulumeni ukuthi adile nalezi moto ezenza into wrong? Akwenzeki lokho. So-ke bagcina-ke abantu bamatekisi not that ba-right but bagcina bethi asikwazi ukuthi thina sine-permit esiyitholile ngokusemthethweni sinikwe uhulumeni besiboshwa futhi masingenayo bese kuthi lezi moto uhulumeni angazibuphi mbovu aziboshwa lezi moto aziboshwa ziyathutha nje abantu. Uhulumeni akazihluphi nje ukuthi azi-impounde lezi moto ezithutha abantu ngokungekho emthethweni. Yingakho-ke abantu bamatekisi bagcina bethatha umthetho ezandleni zabo ngoba akekho umuntu obonakala efuna ukuthi enze abafowethu nodadewethu bakwa-Bolt noma bakwa-Uber ukuthi nabo badlule umthetho. Baba uGagashe
Sibonge kakhulu ngokusivakashela ucacise indaba yekhasimende nendaba ebithintwe umnomzane uThomas uGetsemane kanye nomnomzane uMavava Sikhakhane. Uthe sezophuma izolo umnomzane uGetsemane wabesika nje elijikayo wathi cha utheme ibheka zonke izikhundla ezikhona embonini wathanda lesisako wathi sona impela engathiwa noma kuthiwani asifunayo. Angazi ukuthi bathini abantu embonini abathi usuphathe ngokuthula akaze kube khona ukukhuluma uphethe bathi cha usungadeda kungena umfowabo Getsemane. Hayi ngimzwile uGetsemane esehamba futhi uyifake ungazange nje uzumbuze ngisho ukumbuza ukuthi hayi impela use enye into mbovu engithi ngangidlule kuyona ukuthi hayi le ndoda ephethe lapha kwi-province sengifuna ukoyizwa amandla baningi-ke mbovu akuyena yedwa baningi abathi hayi njengoba sekuyisikhathi sama-election bayafuna ukuthi babe osihlalo be-province. Isikhathi sama-election lesimbovu wonke umuntu unelungelo lokuthi afune nanoma isiphi isikhundla bese-ke sekuyoya-ke kubantu ukuthi bona abantu bathini uma sekufikwa laphaya ku-X. Asingeke sithi umuntu akangafisi kodwa sekuya ku-X ukuthi uma abantu sebevota bayovota kanjani kodwa nje vele isikhathi sokuthi abantu bafise manje ukuthi bafisa noma isiphi isikhundla.